Bazalwane siyaqhubeka nale audio esibuya kuyo. Mhlambe makwenzeka uthola le continuation ye-audio esibuya kuyo. La ngikhuluma khona ngiphendula umbuzo othi mhlambe mzalwane ufike kanjani la ukhona ngokwesambulo uNkulunkulu akwambulele sona nolwazi odala ekukholweni. Wena iyiphi imfihlo yokufunda iBhayibheli oyisebenzisile? Ngiqhubeka kuleso sifundo ke bazalwane, kube nesimo esingiphazamisayo nganqamuka ngisarekhoda. So ke njengamanje ngiyaqhubeka bengingakaqedi. Ngiyathanda ukuthi mase ngiphethe kahle, ngenze i-revision encane yesummary ukuthi besikhuluma ngani. So ke ngifuna ukwenza lokho ke bazalwane, kulokhu ukuqedela engiqedelayo egameni kaJesu. Indlela ephele ngayo laphana iphele ekuthenini uma kunento uNkulunkulu angihlupha ngayo emoyeni wami, bengithanda ukuthi bazalwane ngiye ezwini likaNkulunkulu ngikhuleke emoya ingcwele ngisiza ungiholela ezwini eliqondene nalento. Angithandi ukukhuluma ngento ma kuthiwa iyisambulo, ngiyikhulume ngingayisekeli ngezwi likaNkulunkulu. So lokho kungilekelele kakhulu ukuthi uma ngabe kunento embulekayo bese umoya oyingcwele engikhumbuza ivesi elithile maqondana eliqondene naleso simo noma naleyo revelation bese ikubeke itopic ethile bazalwane. Mhlawumbe okunye kwakho ma uNkulunkulu embula izinto zama-celebrations ukuthi awezwe and akhontrola usathane, asiphume singabazalwane. Early 2000 o 2001 2002 ngahlushwa kakhulu ileli vesi ngithi uMateyu chapter 12 verse 40 mayithi inkosi uJesu njengalokhu uJona wayesesiswini senhlanzi ubusuku obuthathu nemini entathu, 3 days and 3 nights, indodana yomuntu iyoba semathunjini omhlaba 3 days and 3 nights. Kwamele ukuthi mangithi study diligently, ngisho ukuthi yabona manje sefuneke uthi uma uvula leli vesi likhona enelinye eBhayibhelini Old and New Testament elikhuluma ngo3 days and 3 nights. Sefuneke manje biblically ngiye kuGenesis ukuthi uGenesis mawukhuluma ngemini nobusuku, mawukhuluma ngosuku how many hours. Then ngiyathanda kakhulu ukuthola ulwazi ngokweBhayibheli not ngokufunda kwabantu emhlabeni academically. So ulwazi engalithola esikoleni angithandi ukuhlanganisa nolwazi lweBhayibheli. So ngithanda ukuthi uNkulunkulu maye engambulele izinto ekhuluma nami purely kube yinto yakhe kuphela. Ulwazi lwemfundo yalelizwe ngilibeka eceleni. Though ke phela amagama amanye siwafunde khona ezikoleni. Then lokho kungasho ukuthi kube izikole zayingekho sasingeke siwafunde lawo magama. Ngoba uNkulunkulu uyafundisana konke esikudingayo. So ngenxa ukuthi sizalelweke sifunda kulezi izikole zalelizwe, ulwazi lwabakhona, siyalishintsha ke manje lolu lwazi ukuba silisebenzise kahle. Noma sisikhuluma leso singisana esincane siyasikhuluma iqiniso sasifunde ezikoleni, but iqiniso lithi ilimi uNkulunkulu owenza ukuthi abantu bakhulume ilimi ezahlukene wadala iconfusion. So ilimi zifundiswa uNkulunkulu, so isingisi abantu bengasazi noma bengayanga esikoleni. Then izinto esicabanga ukuthi sizazi ngoba sisezikoleni ingenxa ukuthi uNkulunkulu sasingamazi. Ukuba uNkulunkulu sasimazi from the word go, sasizovele uNkulunkulu asifundise lezo zinto sibe nolwazi, yabona. So ke bekungisiza abazalwane njengakho ukuthi ke uma ngizoya eBhayibhelini ukuthi ke uMateyu 12 verse 40 ukuthi ke 3 days 3 nights kufanele ngenze study manje ngeensuku ukuthi how many hours osukwini ngokweBhayibheli. So uJesu mayebala ethi 3 days 3 nights, then kusho ukuthi ama-hour mangaki lawo. So kulelizwe kuthiwa one day is made up of 24 hours, 12 hours emini 12 hours ebusuku, bese kuphuma u24 hours, that is one day.
So but I'm not satisfied ngalolu lwazi, kufuneke kufakazelwe yizwi. Ngathola ukuthi Genesis kunjalo, uGenesis chapter 1 bazalwane, la kuthiwa khona uNkulunkulu wadala, kwaba ukuhlwa kwaba ukusa, usuku lokuqala kwaba ukuhlwa kwaba ukusa, usuku lwesibili. Uma kuthiwa ukuhlwa kusho ukuthi bekade kuyimini 12 hours, uma kuthiwa ukusa kusho ukuthi kade kuwubusuku, that is another 12 hours. Then usuku linqamuka ekuseni ngo-6 bese kuqala usuku olusha. Ngahlanganisa lokho nangesikhathi uJesu ebethelwe esiphambanweni ukuthi wabethelwa kwabamnyama ezweni ngasikhathi sini, uJesu kwazamazama umhlaba ngasikhathi sini, wangcwatshwa uJesu wehliswa esiphambanweni kwakuyihora lesingaki. Ngahlanganisa lawo ma-hour, kufanele ngikhiphe ukuthi u-3 days mngaki, yabona, u-3 nights mngaki. Makuthiwa uJesu wafa ngoLwesihlanu, yabo leyo topic yangihlupha ukuthi-ke uJesu kuthiwa wafa ngoLwesihlanu, ngihlushwa into ethi why kuthiwa Good Friday, why kuthiwa Easter, yabona. Ngathi ngafonela iy'nceke ey'thile engangizazi kuleli bandla engangikhonza kulo leso sikhathi, ngicela ungalisho bazalwane, ngoba ngikholelwa into yamasonto, kuzobe sayazi ngi-attack amasonto athile. So inceke ethile ngiyifonele engangizazi ukuthi ziyafundisa, and obaba abakhulile abavuthiwe abane-gift yokufundisa, ngibuza ngalezi zinto, but impendulo ingangigculisi, ingafiki lapho ithi ngibona ukuthi okay, ngeke ngiyithole lento engiyifunayo kulabazalwane noma kulezi nceke. Then bese ngiyezwini ngiyothandaza, Nkosi ngicela ungambulele, yabona, ngoba ngiziba lento ayidluli. Why kuthiwa Easter, Friday, what Good Friday, Easter Friday, all the stuff, yabona. Then ngisesha emabhayibhelini kutholakala ukuthi okay, likhona igama elithi Easter kwamanye amabhayibheli, amanye alikho. Yinto enjani Easter? Yinto enjani uGood Friday? Why kuthiwa Good Friday? Ngoba uJesu wafa ngoLwesihlanu. Mafa ngoLwesihlanu, lo 3 days no 3 nights, how many hours lapho? Ayaphuma lama hour makuthiwa uJesu ngosuku lokuqala lweviki, that is Sunday, wayesevukile already. So kufanele ngiwahlanganisa amavesi akhuluma ngokufa nokuvuka kaJesu, ngifunde kuMateyu, ngifunde kuMark, kuLuke, kuJohn, ngifunde kuma-prophecies kwi-Old Testament amaprofethwa ngaye, ngihlanganise lonke ulwazi. Yabona lowo msebenzi lowo, ukhotha amavesi, uyabona, that is a diligent study. Uyacubungula izwi kaNkulunkulu, uthatha ama-facts athile waqoqa, wabekelana amavesi athile akhuluma ngesubject ethile, wabekelana, wahlanganisa, wafunde, then bese wabhala phansi. Ngifike kanjalo ekutheni ngigcina sengibhala ney'ncwadi, ngoba izinto ebelokhu zingihlupha uNkulunkulu ezambula ngibhala phansi. Ma kunesambulo esithile umzalwane aza naso, ngihambe ngiyosihlola ngokwezwi kaNkulunkulu, ngibhale phansi. Isikhathi ngihlola uNkulunkulu nami wambula okunye kimi ngaphezu kwaleso sambulo, ngibhale phansi. Kwafika lapho uNkulunkulu esengikhuthaza khona ukuthi-ke ngibhale iy'ncwadi, ngiyihlanganise zonke lezi zinto, ngikhiphe iy'ncwadi. So-ke you study the word diligently, carefully, fully concentrating on what you are doing, fully focused. Yes, uyinikeza isikhathi, yabona, uyakumisa okunye, yabona, inhliziyo yakho iyashisekela, iyafuna ukuthi ngifuna ukwazi kabanzi ngokujulile, so that uma ngikhuluma ngibe bold, ngibe nesibindi esiphelele sokuthi lento engiyikhulumayo ngiyayazi. Yabo nje mangikhuluma ngale revelation yokuphuma ama-systems bazalwane, ngifundile futhi ukuthi khona abantu abathi mabeme epulpit bekhuluma befundisa, uma umuntu usumlalele kahle kuma-audios, umlalele kahle, umlandela, yabona, uthola izinto ey'nkulu ayikhulumayo, but yena uthola ukuthi akekho kulokho, yabona. Angazi kusuke kwenzeka kanjani lokho, ngoba uthi masusondela uthi uzokhuluma ngalento, hey nceko mani ukhulume ngento ethile, hey ngizwile into uyikhuluma, kanti wena umuzwa ukwenye iposition, yena ukhuluma ukwenye iposition. Ingihluphe esithi isikhathi lonto, ngilalele into enamandla ejulile, mase ngithi ngiyakuye lo muntu oyikhulumile, hayi engasekho epulpit isikhuluma, hayi akuhlangane kwangempela, ungazathi omunye umuntu manje ngikhuluma naye. Ingihluphe lento ukuthi how does it come, how does it happen ukuthi kube kanjalo, yabona. Uyabona ukuya ngeqholo kumuntu uthi hey siyoxoxa ngalento, siyonaba ngayo, ngizothola okuningi kuye, ufike ukuthi uthola okuhlukile kulokho. Then uma ubuyele emuva uyothandaza ujabhile, udisappointed, yabona. Ngangimelana nomoya wokudiscourageka,
ngangawufuni ngangimelana nomoya wokugive up. uNkulunkulu ngiyamethemba, ilona themba lami lokugcina. Uma ngikholelwa ey'ncekwini zakho ukuthi uyasebenza ngazo ngilalela, but mase ngidisappointekile kuzona ngibuyela kuye. Akangijabhisi ngempela. So kuze kube namhlanje, so ngiyitholile leyo experience bazalwane ukuthi ngifunde iy'ncwadi ey'thile. Khona abantu abathi mabebhala iy'ncwadi bakhotha amavesi bayichaze kahle into uyizwe. Khona amabhayibheli ane-commentary, ama-study bhayibheli akunikeza ne-history yesiGriki, i-history yesiHebheru, nomlando nje ngalelo vesi, ngaleyo nto noma ngaleyo topic ukuthi kwakusukaphi kwenze njani, yabona. So umoya wami uthi yes, yikho lokho, ngoba isikhathi ngifunda ngiyaqala ngithandaza Inkosi, okuyiqiniso ngifuna khona. So incwadi futhi ngiyayizwa uthi okay, lamaqiniso ngiyawezwa, ngize nawo ma umuntu esefaka idoctrine ethile engesiyona iqiniso, kodwa idoctrine yesonto elithile, isonto elakhelwe kuyo, ngiyezwa futhi emoyeni wami. So ngise umntwana enkosini bazalwane, bengisaba ukufunda incwadi zamasonto athile alifundisayo alihlolile iBhayibheli, kodwa ashawa ukuthi anedoctrine ethile eyenza ukuthi kube ngazathi ibona kuphela ababambe inkolo ephelele. So bengifunda angisabi ukuyifunda lezo ncwadi ngisewumntwana, but ngafika lapho sengikhula khona ukuthi ngiyifunde, ngizwe emoyeni wami ukuthi okay, alright, uma befundisa kanjena basuke bekudonsela ukuthi ugcine usimukela lesi sifundiso noma le doctrine yabo ethile. Then umoya kaNkulunkulu bese yaphika-ke kimi bazalwane, ngingakusho lokho naseqaleni, right. Bese-ke kungisizile lokho kakhulu ukulifunda izwi kaNkulunkulu. Ngithola amavesi ahlukene ngokusizwa amaBhayibheli commentary. Khona amanye amabhayibheli bazalwane, othi uma ulifunda nje eceleni, mhlambe lapha phakathi nendawo, noma lapha ezansi at the bottom of the page, liya indicator ivesi olifundayo ukuthi kunestar, mhlambe kuneletha ethile, u-A, u-B, u-C, mhlambe kuba nento indicator lapha emark ukuthi leli vesi olifundayo linamanye asizayo lapha ezansi. Kuyenzeka neBhayibheli lezulu liba nakho lokho, kodwa abamancane amavesi. Ngathola ukuthi ekukhuleni kwami ekholweni iBhayibheli lesizulu lihambe lathola lithi alinazo izinto ey'ningi, and linamagama aconfusayo, engithola ukuthi ma ngiresearcha, ngilalela, ngithandaza, ngihlupha, ngicabanga, ngidlinze ukuthi yini enza ukuthi abazane bahlukane. Ngathola ukuthi abanye abazalwane, amanye amasonto, abanye amabandla, ezinye izinceka laba bantu abaney'khundla okuthiwa abafundisi, ngathola ukuthi basebenzisa amabhayibheli esiZulu kakhulu, kanti ababhali bale Bhayibheli lesiZulu, ngoba lona lathathelwa eBhayibhelini lesiNgisi nakwezinye ihumusho, bahluleka ukuthola igama ngqo ngokuphefumulela kaNkulunkulu esikhathi kubhalwa lelo vesi noma lelo zwi lelo. Bahluleka ukuthola igama ngqo lesiZulu, noma igama abalifakile ngesiZulu wathola ukuthi liney'ncazelo ey'ningi. Ngenkathi umuntu efunda, kanti kuye umi kwiposition ethile engqondweni yakho nokuthile, ezwe ngendlela ethile, then bese kudala ukuthi omunye naye ezwe ngendlela ethile, bese kuba khona ukuxabana nokuphambana ekuchazeni amavesi. Yilento edala i-division, ngitholile futhi nayo. So into engitholile ukuthi amabhayibheli esiNgisi khona futhi alula, azama ukuthi isiNgisi uma besibhala basibhale ngamagama alula, agcine ilahla futhi iminingi ngokwesiGriki noma ngokwesiHebheru originally noma ngokwesiLathini isikhathi kubhalwa leli Bhayibheli ngolimi ababebhala ngalo. So ngitholile futhi konke lokho mangidadisha amabhayibheli ahlukene, ama-study Bibles ahlukene, ngi-check-a ne-history ethile. So ngakuthola konke lokho ukuthi kuyaconfuse abazalwane. So ukuyinikela nokuyidela nokuyinikeza isikhathi, udlinza, ucabanga, uyihlupha, yabona, ulufuna ulwazi. So enginakho nengiyikho umsebenzi owenziwe uNkulunkulu ngabazalwane abaningi abahlukeneyo. Uma ngabe uyangilalela njengamanje, ngichaza lento, uyangazi khona lapho esike sahlangana khona, sakhuluma ngoNkulunkulu, sakhonza ndawonye, sashare izinto ezithile. Ngicela wazi ukuthi nawe
uyingxenye uNkulunkulu ayisebenzisile ukuthi ngibe lento engiyona. Isibindi enginaso sokukhuluma ingoba okuningi uNkulunkulu ungambulele khona esebenzisa abazalwane. Unfortunately ke othola ukuthi ke uma esengisebenzisela uNkulunkulu engamvulela lezo zinto ngabo, uma sengikhuluma back kubo kanti bona babe ikhuluma kwenye position nami ngikwenye position engigcine ngibuza uNkulunkulu ngihlupheka ukuthi Nkosi kwenziwa yini lokho. uNkulunkulu eza kulento ke uMatthew chapter 13 verse 22 ukuthi liyafika izwi kaNkulunkulu ukutholana ukuthi ukukhohlisa kwengcebo yalelizwe kuyaliminyanisa izwi kaNkulunkulu. So uNkulunkulu angiphendula ngalelo verse lelo ukuthi ukukhohlisa kani kwengcebo. Sisindiswa bazalwane sinamaphupho okuphumelela empilweni. Sisindiswa sinezinto esizifisayo, uyabona. So manje kuhlangahlangene la enhlizweni yethu kuminyene kuxubene kuxovene. So uNkulunkulu angiphendula ukuthi ke ukuze sifinyelele ebudodeni opheleleyo sibe nokuqonda kunye ezwini likaNkulunkulu, uNkulunkulu asebenze ngokukhululeka, umzalwane aqonde ngokupheleleyo. Kubiza ukuthi kube umzalwane othatha isinqumo sokukhipha lonke ukhulu enhlizweni yakhe, ahlakule onke amakamelo engqondo yakhe, akline umoya wakhe, yonke imigudu, onke amakhona akline umzalwane, yonke into akhipha intando yakhe, akhipha ifiso zakhe, akhipha amaphupho akhe, ama-interest akhe, akhiphe ama-goals akhe, akhiphe ama-plans akhe, asale noNkulunkulu yedwa. uNkulunkulu ngifuna wena, khuluma emoyeni wami, enhlizweni yami, emphefumulweni wami, engqondweni yami, emzweni yami, khuluma emzimbeni wami. uNkulunkulu kungabibikho kuzokuphazamisa. Uma singenze njalo sonke, uNkulunkulu uyafuna ukukhuluma nathi, yithi ngenxa yokuminyana. For example bazalwane, uzela unengane idlala nezinye ingane mhlambe eminyango, mhlambe egroundini, ufuna ukukhuluma nayo. So ufuna ukukhuluma into yasekhaya eserious kumntanakho, but babhizi bayamemezana, bayagijima, bayadlala, yabona. Uyakhuluma naye kodwa ubhizi uyadlala, ufocus kulo mdlalo awudlalayo kodwa futhi sometimes uyakhuluma naye. Yini eyenzakalayo lapho? Angeke azakuzwe lo mntwana, yabona. So kubiza ukuthi aphume kulesa sixuku abe seceleni, ukhulume naye, akulalela, akuzwe, abe clear, understand ukuthi ufunani, i-direction ithini, way forward ithini, yini expectekile kuye. Akakwazi ukuzwa esemsindweni. So kufuneka abe seceleni, asuke emsindweni. Yilokho-ke bazalwane, silifunda iBhayibheli singabazalwane, sigcwele ama-careers ethu, sipursue ama-career, siyaphumelela, siyazi-upgrade, siyadevelopa academically, sifuna ama-position, sifuna amabhizinisi, kune-language yasezweni ukuthi unganeliswa la ukhona, funa more, funda, what, yabona. Ngapha siyakhula enkosini, siyafunda, sinama-study Bibles every week kubazalwane, beside ukuthi abanye bazabahlangana ngesonto, abanye bahlangana ngoSaturday, kunensuku during the week abahlangana nazo kuthiwa ama-Bible study. Ngapha kuyafunda umuntu ama-studies akhe alelizwe, yabona. Lokho kuminyana, lokho kuhlangana, then laphana engqondweni yomuntu uma ufunda uJakobe chapter 1 ukuthi umuntu ocelayo uma ngabe ecela enginezingqondo ezimbili, double minded, engamile entweni eyodwa, angeke ambukele lutho kuNkulunkulu. Ngithi uJakobe chapter 1 bazalwane, mawufunda uzoyithola into kanjalo. Ukufunda ama-version ahlukene bazalwane kungisizile futhi ukufunda ihumusho ezahlukene zamaBhayibheli. Sengiyazi ukuthi okay, leli alikho that much informative, alukho ulwazi oluningi ozoluthola kule Bhayibheli, yabona, lisimple nje. Kanti uma ufunda iBhayibheli ama-chapters, ngikuthatha ukuthi mina ama-keywords lawo ukuthi udigeke, sekufuneke manje uthole ulwazi kwamanye amaBhayibheli azochaza ngokunabile. So ufuna ukuthola inhlobo ezahlukene zamaBhayibheli, nawo la maBhayibheli esingisi mawafunda nawo awafani amaBhayibheli esingisi. Elinye igama lesingisi esetshenziswayo leyilahla iminingi yalokhu okuchazwayo ngokuphefumulela kaNkulunkulu.
So uNkulunkulu uyakulekelela ngomoya ongcwele ukuthi ukwazi konke lokhu ukudisene ukuthi no lana sekune deviation lana sekuphumile kulokhu obekuchazwa uNkulunkulu abekudlulisa imessage uNkulunkulu abefuna ukisho kubantu. Umoya ongcwele ukusiza abazalwane ukutembela kuye. Ingakho ke ngithe mangiqala kulenye audio ngalesi sifundo ngakunikeza amavesi uMatthew chapter 5 from verse 1 to 12, uMark chapter 12 verse 29 to 30 noma 31, John chapter 14 verse 26, John chapter 16 verse 7, lapho ukhuluma khona ngomoya ongcwele. uJohn 14 verse 26 uthi uma umoya ongcwele sefikile usho uJesu uyakunifundisa konke, he will teach you everything and he will also remind you everything that I have taught you. Then konke uJesu akufundisile umoya ongcwele uzosikhumbuza, then umoya ongcwele futhi uzosifundisa konke ukugcina konke. Right, umoya ongcwele mayesefikile uyasifundisa bazalwane, uthisha wethu. Nguye ngisizile bazalwane njengoba ngishilo nga-indicate ukuthi bengingazi nami ukuthi into ngiyazi kanjani, kodwa mangizibuka khona umuntu obengiguide mangifunda iBhayibheli azi ukuthi ngidinga into ethile ufuneke ngiyazi. Ngithi mangifunda iBhayibheli mina ngifunda into ethile, yabona, ngingabi nayo into ukuthi manje specifically ngiyafuna ukwazi into ethile, yabona, ngiyachoose ukuthi ngifuna ukwazi into ethile, kodwa ngithole sengiyazi into ethile ngokufunda iBhayibheli kanti ngigayidiwe umoya ongcwele bengisiza lapho bazalwane. Engithe mase ngikhulileke uNkulunkulu bese sebenza ngendlela ukuthi abeke kimi itopic ethile ezongihlupha, ambule into ethile okuzobiza ukuthi ngiyezwini ngothi lithini iBhayibheli ngalento engambuleleka yona engihlupha emoyeni, le revelation ithini iBhayibheli ngayo. So uNkulunkulu wangisiza wangilekelela ngalokho egameni likaJesu. So ke kuyasiza ukufunda amaBhayibheli ahlukene, inhlobo ezahlukene zengisi, ugcina usuwazi amaBhayibheli ahlukene ukuthi okay nanti iBhayibheli elingconywana. Right, engithola ukuthi ke bazalwane ke maningi amaphutha ama-errors nakhona emaBhayibhelini. Uma usuwahlanganisa uwafunda usizwa umoya ongcwele kwambulela icebo likaNkulunkulu, ngoba phela iBhayibheli kuchazwa izwi likaNkulunkulu, kuningi okufundwayo. Umhlaba ungakasekela usudaliwe umhlaba, abantu bengakabi khona sebekhona abantu, isono singakangeni sesingenile isono, uhambe-ke sekufika uJesu ezodila nesono abuyisela abantu uNkulunkulu kuze kufike emaphakadeni-ke ngichazele kulama-audio bazalwane amanye. So uNkulunkulu yakwambulela usiza umoya ongcwele ukuthi uyiqonde lezi zinto, awurelayi kokwakho ukuqonda, urelaya kumoya ongcwele egameni likaJesu. So-ke bazalwane-ke indaba yami ihambe kanjalo yokuthi ngifike kanjani kulezi zambulo enginazo, iBhayibheli ngilifunda kanjani ngiliqonde, bese ngihlanganisa inkulumo ngiyisekele ngamavesi. Bekuyilokho bazalwane, Bible commentaries kuyangisiza kakhulu to compare the Bibles. Sekunama version laphana ku technologically lama Bible bazalana atholakala emafonini, ayasiza kakhulu. Khona amanye ama version ihumusho ezinama Bible ahlukene, uthi mawushaya ucompare avele onke ama Bible asuke efakwe lapho. Uthi mawufunda ivesi elilodwa ulifunde ngama version ahlukene. Ikhona iversion ezothi mayibeka into ofuna ukuyizwa uyizwe ndlela thile, kanti enye ithi mayibeka uzwe ndlela thile. Konke lokhu uyaqaphela bazalwane. Right, then ke mhlambe ke ngingasiza futhi omunye umuntu indaba ethi kubalekile futhi ukuthi leli Bible onalo nje yonke into ebhaliwe kulona uwazi ngayo. Uma uvula nje ipage lokuqala nje ungakavuli uGenesis chapter 1, khona lama page angapha ekuqaleni la okuvela khona ukuthi njengoba libhaliwe likhiqizwe kiphi inkampani, khona obani lapho amakhodi athile, inamba ethile, nabantu nama-phone numbers nama-address. Then bese kuba khona o-introduction, bekhona o-profile, amanye abhala kanjalo. Uyifunde yonke lento, khona izinto ozoyithola lapho. Then uma igama elithile lesingisi ungali-understand, thatha i-dictionary yakho ulifunde. Enkathi uyofunda lelo gama uzothola incazelo ethile. Then bese uyeza uzofunda-ke kuma-chapters. Lapha kuma-chapters khona amaBhayibheli aqale i-chapter ne-chapter, incwadi nencwadi
iqale ibe nesummary, kuthiwa summary ukuthi le ncwadi ozoyifunda ikhuluma ngani, kusummarizele, bese izoba ne-introduction. I-introduction isingeniso sikubeka isithombe ukuthi yini ozoyilindela lana, then bese kuba nani nezahluko, ama-topics, ama-titles, ukuthi right nansi into ezokhuluma ngayo from verse 1 to verse bani, from chapter 1 to chapter bani khulunywe ngokuthi, kuyahlukaniswa kanjalo. Sengababhali abenze lowo msebenzi lowo, kuyakusiza futhi nakho kakhulu bazalwane. So-ke funda nje yonke into ekhona lapha phakathi, then-ke uthole incwadi, abanye batomula isihloko esithile bachaze ngaso, njengokuthi nje what is prayer, what is fasting, what is salvation, what is faith, yabona, what is second coming of Jesus Christ, what is the meaning of the word kingdom, what is the difference between kingdom of heaven and the kingdom of God, yabona. Makuthiwa sizindlalifa as of God, kusho ukuthini lokho? Bakhona abachazayo. Umsebenzi mningi owenziwe izingcebo kaNkulunkulu ngendlela ezahlukene bazalwane. Uma inhliziyo yakho ivulile ukuthola ulwazi, uyakuthatha konke lokho admiring uNkulunkulu, umsebenzi awenzile ngabantwana bakhe. Uthi uNkulunkulu, ngifuna ukukwazi, ngifuna ukuqonda, ngifuna ukuhlakanipha, yabona. Then le ncwadi enginikeze yona bazalwane, ama-Romans chapter 11 verse 33, ikhuluma ngani? Ngengcebo nokuhlakanipha, riches, wisdom and understanding of God. So uColossians chapter 2 verse 2 nakhona futhi usakhuluma ngento related le yama-Romans. Lapho ngiveza ini uMateyu, uJesu ethi kuMateyu chapter 5, ubusisiwe umuntu ompofu emoyeni. Ukuba mpofu emoyeni, umoya ubuye futhi uhunyushwe njengenhliziyo, ubuye futhi uhunyushwe njengelokhuzana, njengonembeza, la kuvela khona impilo, i-character, isimila somuntu, la futhi kubuye kube khona uNkulunkulu mayikhuluma izinto zokomoya ziyohlala khona. So when the word of God speaks of i-heart, alikhulumi ngesigaxa lesi se-organ la kuphanjwa khona igazi lapha ngaphakathi emzimbeni. So kukhulunywa ngenhliziyo spiritually, la izinto zokomoya ifike igciniwe khona, zistorishwe khona. Then la uNkulunkulu akwazi ukuthi adeposite khona into zakhe zokomoya. Then bese kuthi-ke futhi inhliziyo, kukhulunywa ngenhliziyo, suke kukhulunywa ngomoya, the inner man, umoya womuntu, ukuthi wena uqobo lwakho, umuntu umoya, uspirit, so futhi usoul. So kusuke kukhulunywa ngospirit. Kweyindawo futhi definition suke kukhulunywa ngani? Ngo-soul. So usoul uhamba nezinto, nolwazi usuke unalo, nezinto ezicabangayo, nezinto ezidlinzayo, izinto ekanjalo. So-ke mayithi uJesu-ke ubusisiwe umuntu ompofu, abusisiwe abampofu ephi? Emoyeni. So ubusisiwe umuntu othi, Nkosi, angilutho, anginalutho, angazi lutho, uNkulunkulu ngisindisiwe manje, angazi lutho, angiqondi lutho, ngimpofu, ngiswele ulwazi lwakho, ngiswele ukuhlakanipha kwakho, ngiswele ukuqonda kwakho, ngiphuwa maqondana nawe, maqondana nokuhlakanipha kwakho, maqondana nolwazi lwakho, maqondana necebo lakho. Nkosi, ngifundise. So umuntu okuthiwa bazalwane physically or materially uphuwa, umpofu, uswele, umuntu wesichaka, umuntu ohluphekayo, akanamali, akasebenzi, akanakhaya elihle, uyastrugglisha, ukuhlulana ukuthenga ukudla, uyahlupheka, uyabona. Bese ethi admit umuntu ukuthi ngiyahlupheka, ngiswele, ngimpofu, anginalutho, ngiyazazi ukuthi ngiyahlupheka, ngiphila ngokucela, bangipha bangiphayo, yabona, nginazo impahla zokugqoka. So lowo muntu lowo makuvela ithuba lokuthi nanti ithuba elizokwenza ukuthi lishintshe impilo yakho ube rich, uyalibamba lo muntu. Uya ezazi ukuthi anginalutho ekhaya, anginalutho empilweni, anginalutho. So makuthiwa nanti ithuba elizongenza ukuthi ngibe rich, ngiyalibamba ngezandla zombili,
ngilisebenzise. So uma ethi uJesu babusisiwe abampofu emoyeni, kusho ukuthi umuntu uya ngokuthi uNkulunkulu angazi lutho, akunalutho, and manje nge-helpless ngaphandle kwakho. So okwaziyo ukuthi kuzongisiza kushintsha impilo yami, kungishintshe, kungenze ngibe yilento, ngisize Nkosi. uJesu wayichaza lokho, babusiswe abampofu. Bese futhi uJesu lapha kuMateyu 5 khona ivesi la asho khona njalo ukuthi babusisiwe abanenhliziyo ehlanzekile. Inhliziyo ehlanzekile njengoba sengichazile ukuthi inhliziyo yakhulunywa ngesigaxa lesi, i-organ lengaphakathi emzimbeni ephampa igazi. So inhliziyo ukhulunywa, sengichazile bazange ngicela ungabuyeli khona. So uma inhliziyo kufuneka ehlanzeke, kufuneke ukhiphe yonke into ezophazamisa uNkulunkulu ukusebenza kwakhe. Ingakho uJesu uthe ofuna ukuze emva kwami makazidele, athabathe isiphambano sakhe imihla ngemihla angilandele. So ukuze uqonde izinto zikaNkulunkulu, ube rich, ube ne-wisdom, uhlakaniphe, kubiza ukuthi u-admit ukuthi unezinto eziningi enhlizweni yakho, yabona, emoyeni wakho, in your spirit, in your soul. Ziningi izinto ezikhona zakho eziqondene nawe nengama-side effects, ezingama-influences, ezi-affectayo laphana enhlizweni yakho, zalelizwe, zenyama nani. So uma usufuna uNkulunkulu, funeka ukuthi uNkulunkulu ngiyakholwa, ngoba amaHebheru chapter 11 verse 6 uthi akukho umthosi ngaphandle kokukholwa, abeza kuye bekholwa ukuthi ukhona. So uNkulunkulu ngiyakholwa ukuthi ukhona, ngiyakholwa ukuthi wadala amazulu nomhlaba, konke ukuphila komuntu kudiphende kuwe. Wena uNkulunkulu wamdala umuntu, wamdalela konke ukuthi ayijabulise ngakho. Ngakho-ke uNkulunkulu ngiza kuwe ngami mina wonke, yabona, ingabi bikho nento encane ezokhomba kuwe nentando yakho nokuneliswa kwakho ngawe. So yonke into funeke ibe ngoNkulunkulu, ibe ngoJesu Kristu, uthembele kuye, uncike kuye. So ukuhlanzeka kwenhliziyo, mayithi uJesu ubusisiwe umuntu onenhliziyo ehlanzekile. Scriptural uJesu wayisho lokho. So ayikho into ezoba i-disturbance uNkulunkulu makufuneke a-operate laphana enhlizweni yakhe, emoyeni wakho, in your spirit. Funeka uNkulunkulu umnikeze ukubusa okuphelele, a full complete dominion. Ahlala uNkulunkulu abuse enhlizweni yakho, alawule yonke into ngawe, yonke into wena umvumela ukwenza lokho. So ke i-revelation of God, nezinto uNkulunkulu afuna ukuyikhuluma kuwe, azambule kuwe, ukwazi ukwenza kahle ngokuvunyelwa nguwe. Then ingakho-ke ethi uJesu-ke babusisiwe abanenhliziyo ehlanzekile, ngoba bazobona uNkulunkulu. So uzombona uNkulunkulu, ukumbona uNkulunkulu kusho ukumazi, kusho ukumqonda, kusho ukum-understanda. U-understand ukuthi ubani, u-understand ukuthi usebenza kanjani, u-understand ukuthi uplana ini, icebo lakhe, u-understand izinto ayikhulumile ngezinceko zakhe, zabhalwa zalotshwa encwadini engcwele iBhayibheli. Then u-understand ama-prophecies, u-understand uku-operate kwaNkulunkulu ngezimo ezahlukeneyo. Uyena uNkulunkulu okusizayo ngoba umvumele ngokuthi ingabi bikho into ezomvimbela. So ke bazalwane, lelizwe lisenze saminyana lapho uNkulunkulu mayefuna ukukhuluma khona nathi, uthola ukuthi we are not giving him a full attention ukuthi akhulume simuzwe. Njengoba sengenza i-example bazalwane, angeke uthi uzokhuluma nami into eserious ngisegroundini ngidlala ibhola, siyadlala lana, sifuna ukuwina, siyadliwa, bese uma lapha ngaphandle umemeze, wesibanibani, ngifuna ukukhuluma nawe ngento ebalekile ukuthi nokuthi ngize ngikuzwe enhlobo, ngoba ukhuluma nami endaweni errong, ngibhizi ngento ethile. So uNkulunkulu uyafuna ukukhuluma nathi, but sisendaweni errong, ngoba sisezintweni
sisezindleleni zokuphila zalelizwe ezikhuluma ngokuhlukile indlela uNkulunkulu akhuluma ngayo. So lelizwe elinefiso elinokuhumusha interpreting linendlela yalo izwe eli-interpreta ngayo ukuphila kwabantu, elidefina ngayo, elichaza ngayo ukuphila komuntu emhlabeni. So elinokubuka okuhlukile ukuthi umuntu abantu kumele baphatheke kanjani. So okukaNkulunkulu kuhlukile malithi iBhayibheli indlela zikaNkulunkulu ehlukile. Ukucabanga kwakhe akusikhona ukucabanga kwethu. So abantu banendlela zabo ehlukile kwezikaNkulunkulu. So uma ufuna ezikaNkulunkulu wambulelwe nguNkulunkulu nendlela zakhe, kubiza ukuthi uwenze leli verse uJesu alishilo ukuthi uma umuntu efuna ukuzuza ukuphila kwakhe kumele alahlekelwe yikho. Ulahlelwe yikuphi ukuphila kwakho lokhu kwangapha emhlabeni ngendlela yabantu estandathini sabantu uyalahlekelwa yikho, then bese uba ngopofu ube ngophuwa at the same time futhi bese uba ngohlanzekile emoyeni wakho. So ke I hope umbazalwane umoya ingcwele yasilekelela ukuthi sizwe lonto. Then bese kuthi umoya ingcwele ozosifundisa konke uyakwazi ke manje ukuzokufundisa, uyena owaziyo ukuthi udingani njengomntwana. Yabona ingane mawuyizele ayazi ukuthi idingani yona, kodwa wena njengomzali ngoba ukhulile uyazi ukuthi umntanami udinga ukuthi mayisi umntwana wakhe ekhala okay akakhulumi akakhulumi kodwa ukhalisa ukuthi uzwe indlala, but akakwazi ukusho ukuthi ngilambile ngoba umntwana uyancinda sefuna ulambile mayikhalisa ukuthi une discomfort inabukeni ningcolile useyikakele noma usechamile, hey kufanele ukhalisa ukuthi kufanele ashintshe inabukeni, wena mzali wazi ukuthi udingani uyamcabangela. Okay kade egcinile ukulala ukhalisa ubuthongo manje uyabona. So nathi njengabantwana bakaNkulunkulu uyena umoya ingcwele wazi ukuthi sidinga ini bese sinikeza accordingly. So lokhu kwazi ukwenza kahle uma thina siphumile kithi nentando yethu nefiso zethu nenhloso zethu nama-plans zethu nokuthandwa yithi nama-preferences ethu nama-choices ethu siphumile kulokho siyinikele ngokuphela ethu uNkulunkulu yenza lokho okuthandwa nguwe ngendlela yakho ngesifiso sakho. Yabona lokhu kuyidela bazali bethu uJesu zidele, yabona uyidele, yabona deny yourself zikhohlwe zidele, yabona. So ukuyidela kusho ukuthi uzongena ehlazweni ngokwabantu emhlabeni ngoba ngeke usenza njengabo, bazobona isiwula, bazokuthuka, bazobona uhlanya, bazokubiza ngawo wonke amagama. Ingakho kuverse 12 lapha uMateyu chapter 5 uthi uJesu makwenzeka kanjalo jabulani nithokoze ngoba umvuzo wenu mkhulu kuphi ezulwini. Indlela abazokhuluma ngayo kini ngenxa ukuthi nithathe isinqumo sokuyidela ngenxa yami, then indlela lokho abazokwenza kini benizonda benibopha benibulala, then izinto abazenzayo kuba prophet abangaphambi kwenu. Njengamanje thina sasho ukuthi abaprofeti kuphela abangaphambi kwethu, sekunoJesu ngaphambi kwethu, then sekunabaprofeti ngaphambi, abapostoli ngaphambi kwethu. So ke bakwenzile lokhu, so ke mabekwenza nakithi ngenxa kaJesu asijabule sithokoze. So ke ukufinyelela ekwambulelweni izinto zikaNkulunkulu ngokujulile, umoya ingcwele uyakusiza, yabona. Uma ufuna ukufundisa ulidle izwi kaNkulunkulu njengoba ngichazile bazalwane ukuthi inkosi ingilekelele ngalokho, yafa kuthando. Ngiyalithanda izwi kaNkulunkulu, ngiyathanda ukukhuluma ngezwi kaNkulunkulu, ngiyathanda la kukhulunywa khona ngezwi kaNkulunkulu. Abazalwane mabe nenkonzo kunama-prayers kunama-gatherings kuzokhulunywa ngezwi kaNkulunkulu, mangihlangana nanoma ubani umntwana kaNkulunkulu osindisiwe khulunywa ngezwi kaNkulunkulu. Right, lately ngigcine ngifunda ukuthi nabantu abangakholwa khona izinto uNkulunkulu akufundisa zona ngabo, ambula into ethile uNkulunkulu agcine seyezwini ayokuphuva ngezwi lokho, kodwa ukuthola kumuntu ongakholwa. So imvelo khona ikufundisana, uNkulunkulu yakufundisana ngemvelo. Khona izinto othi uma uyibuka emvelweni uNkulunkulu akhuluma into ethile kuwe abese uyisekela ngezwi elithile. Okwakho ukuthi ube nenhliziyo uthi uJesu babusisiwe abalambele bompele ukulunga, ufuna kube nokulamba hanga nokoma thirsty ukomela ukulunga,
ukumela izwi likaNkulunkulu. So ngenkathi ulifunda izwi likaNkulunkulu awulifundeli ukuthi uyoshumayela, awulifundeli ukuthi uyofakaza, uyalifunda ukuthi ufuna ulwazi, ufuna ukumazi uNkulunkulu, ufuna ukwazi ngendlela zikaNkulunkulu. uNkulunkulu uyakusiza bazalwane. Ngenkathi ulidla izwi likaNkulunkulu lihlala laphana emoyeni wakho. So ulidle lokhu ulifakile. Umoya Oyingcwele mayethi uJesu uzothi mayesefikile umoya Oyingcwele anikhumbuze lokho okudlile. Uma uNkulunkulu embula into ethile uphinde futhi ambule nevesi, angithi umoya Oyingcwele ukukhumbuza into onayo. Umoya Oyingcwele akakhumbuza into ongenayo. Uma kuthiwa umuntu uzokhumbuza, akekho umuntu ozokhumbuza entweni ongayazi. To remind someone about something, that person has to have kufanele abe nolwazi oluthile ngalonto bese uzomkhumbuza. So kufanele ulifunde izwi likaNkulunkulu, ufunde ngoJesu, ufunde imiyalo kaJesu, ufuna ulwazi uyihluphe ngoba ufuna umbuso kaNkulunkulu ezwini likaNkulunkulu, ufuna ukulunga kaNkulunkulu ezwini lakhe. So uyazihlupha ngezwi lakhe, so that emeni ethile, ekhathini ethile, endaweni ethile, umoya Oyingcwele isikhathi embula izinto ezithile, ama-revelations athile, then uzobe esesekela ngezwi elithile. Ngikhuluma from experience bazalwane. Ilokho enginakho embuzweni othi, how did you came about knowing the scriptures the way you know them? How did you came about to have such a revelation? Ufike kanjani ekuthini ube nohlobo olunjena lwesambulo? Ngifike kanjalo bazalwane nokusizwa uNkulunkulu. So ke uma uthi umoya Oyingcwele uyasikhumbuza, uyasifundisa, ufundisa enhlizweni ehlanzekile. Uyidelile ngokwezinto ezinhle eziwuphila kulelizwe, uzidelile ngokwenkanuko lokho kuthiwa izono. Kunomhlabeleli othi sengehlukene nezwe lokona, sengihlukene nezwe lani lokona, izwe lokona sengihlukene nalo, then sengihlukene nezono. Khona umhlabeleli othi uma sishiya izono, yabona, nokwenama kwezwe, uma sishiya izono nokwenama kwezwe, ama-categories amabili abazalwane. Izono i-category enye, ukwenama, ukujabula, ukuthokoza kulelizwe. Uthokoza ngoba izinto zikuhambela kahle materially, unezinto uphumelela, yabona, kunezinto ubizwa ngazo, ucebile, uright nje empilweni, ungaswele lutho. Then bese ke kuba khona ukunama, ukujabula ukuthi kuhambela kahle. So ke embusweni kaNkulunkulu akunjalo. Sinama, sithokoza, sijabula ngoba siyenzile intando kaNkulunkulu, umoya Oyingcwele ohlala kithi ethokoza ngathi, bese siba nentokozo, sibe nokujabula. Kuvela isithelo sikamoya ngokwamaRoma 14:17 ukuthi the kingdom of God is peace, joy, righteousness in the Holy Ghost. So ke abakhoza uNkulunkulu ngaleyo ndlela yibo abamthokozisayo uNkulunkulu, abakhoza ngokuqonda. So ke umoya Oyingcwele usebenza ngokuphelele, ambule izinto zikaNkulunkulu, akukhumbuze amazwi kaJesu. Mhlambe wezwe into ethile ifundiswa umntwana kaNkulunkulu, inceka kaNkulunkulu, umzalwane othile, indlela ethile, endaweni ethile, usuwayikhohlwa, umoya Oyingcwele akukhumbuze yona, bese embula into ethile afuna ukuwambulela yona esimene esithile. So konke lokho kwenzeka kahle enhlizweni ehlanzekileyo. Then uma usufinyelele lapho, unaleyo connection, unalebo budlelwana, relationship noNkulunkulu, unaleyo fellowship noNkulunkulu, then uNkulunkulu uyambula izinto ezithile kweyinkathi bese ivela kubantu engazathi zi-strange, yabona. Then kusho ukuthi ke usufike kule level la ethi khona uJesu babusisiwe abanenhliziyo ehlanzekileyo ngoba bayobona uNkulunkulu. Usunendlela uNkulunkulu omazi, umbuke, umbone ngayo uNkulunkulu. Lokho okuzokulidela ukuthi ke
uma ngabe ufica usuku lokufa uhambe ke usiyombona literally ezulwini. Futhi mawuJesu edla uthi ibandla kukusiza lokho ekuthenini uhambe uhlwithwe ngoba khona isiposition okuyo. Leyo nto ke bazalwane mayithi uJesu babusisiwe abanenhliziyo ehlanzekileyo, babusisiwe abampofu emoyeni. Uwafunde yonke la mavesi lawo uMatthew chapter 5 from verse 1 to 12. Uthola ukuhlakanipha uma uzenza lezo zinto ezibhalwe kuMateyu. Uthola ukuhlakanipha, then okuzofakazelwa ileli verse engikhothele lona, Colossians chapter 2 verse 2. Ukuhlakanipha okuyingcebo nokwazi nokuqonda ngoNkulunkulu okutholakala ngoKristu uJesu. So ke bazalwane kubiza ukuthi ke all our faculties of our spiritual beings funeke abe clean, abe pure, abe cleansed, ahlanjululwe, abe purified, kukhishwe yonke into engadisturba, engarestrict uNkulunkulu ukuthi asebenze, akhulume, azambule ngokukhululeka kuwe. Angavinjelwa intando yakho nezifiso zakho nama plans zakho nokhetha kwakho njengoba sengichazile bazalwane egameni elihle lenkosi yethu Jesu. Kubalulekile ke futhi bangcwele ukwazi ukuthi iTestament elidala linezincwadi engaki from Genesis, abanye bathi Genesis to Malachi. Then kunama study Bibles ahlukanisayo. Khona incwadi okuthiwa ezika Moses, yabona, okuthiwa izibizwa kuthiwa iTorah, ulimi lokwa theology. Besides ukuthi eBible College ukuthenga amaBhayibheli, ama study Bibles, uthenga amaBhayibheli ahlukene, udownload lama Bible asemafonini, kuneBhayibheli apha efonini okuthiwa iKing James Version, no G bese G with numbers, mhlambe G1414, G40 bani. Uma upressa lapha efonini lelo Bible uKing James Version KJV bese lithi G bani, bese lichaza igama negama, line dictionary uthi mawupressa lapho likunikeze idefinition yamagama, khona lapha strong light definition, khona clear definition, likunikeze bazalwane ukuthi lo dictionary leli gama lisho ukuthini. Uthola ulwazi oluningi endlela emangalisayo. Uthi ufunda iBhayibheli ubuthola nehistory yalo, ubuthola nencazelo yalo deeply. So uyawathenga onke lama Bible waqonde bazalwane. Akubiza ukuthi eBible College ngoba i-intention yakho akusikhona ukuthola certificate ozorecognizwa ngaso. I-intention yakho ukwazi uNkulunkulu omkhonzayo, ukwazi umbuso kaNkulunkulu okuwo, mayithi uJesu fulani umbuso, ukwazi ngoJesu Kristu omkhonzayo, ukwazi ngelanguage yasezulwini, ukwazi ngomnyalo nempilo lifestyle yasezulwini. Inhloso yakhe leyo, so that i-lifestyle yakho izoveza, izodisplaya uNkulunkulu emhlabeni. uNkulunkulu bese yathokoza ngoba wenza intando yakhe wena usemhlabeni, intando yakhe uNkulunkulu yena esezulwini. So lokho kukwenza ukuthi ube ngo-ready, ohlala ekulungele ukuthi ngakuba uhamba ngendlela yokufa emhlabeni noma uhamba ngendlela yohlwitho olusazokwenzeka, kodwa you are always ready. So ke bazana yilokho okungisizile, okungisizayo, okungisiza kuze kufike inkosi yethu Jesu. I hope ukuthi ke it will be of a much help lama audios awu2 ngokulandelana kwawo achaza ukuthi iBhayibheli ngili approacha kanjani. Yazi ukuthi from Genesis to Malachi kunama divisions lapho, incwadi zikamprofeti uMoses, bese kuba nabaprofeti okuthiwa ama-major prophets, bese kuthiwa ama-minor prophets, then bese kuba khona incwadi ze-poetry, ze-wisdom, yes, konke lokho kuyahlukaniseka bazalwane uma ufunda lawo maBhayibheli. Bese kuba ney'ncwadi ze-New Testament, Matthew to Revelation. Then lapha kuMatthew chapter 1 khona izinto abanye abangayinaki. Lento ekuthiwa yini ukhondolo laphana ini ilokhuzane ilineage laphana lakuchazwa khona ukuthi
bazalana kanjani abantu kuze kufike inkosi uJesu. Ibalekile lonto kakhulu bazalwane. Uma uyifunda lonto is very important. But nga understand at a certain stage ngikhula ekholweni ngangena interest ukuyifunda leyanto. Ngangayi understand. Ngakuvumela ukuthi ngiseyumntwana. But kwafika istage lapho uNkulunkulu engikhulisa ngiyifunda ngiunderstanda ukuthi isho ukuthini. Angizokufundisa ngizokhuluma ngayo njengamanje. Ibalekile. Ingabi bikho into oyofika lapho uthi khona ngiyayeqa for good. Uma uyeqa yiqo kwesikhashana ngoba mhlambe ke kusho uNkulunkulu akakawambuleli ngayo. Kodwa yonke into ebhalwe lapha eBhayibhelini ibalekile bazalwane. Inesizathu. Kungisizile lokho kakhulu futhi ukuyihlupha ngalezo zinto lezo. Kungisizile futhi bazalwane ukuba intercessor. Uma bazalwane benama challenges ngihlupheke emoyeni wami mangiyothandaza uNkulunkulu abese letha impendulo ayibeke emoyeni wami bese beka nevesi eliqondene naleyo mpendulo. Izambulo ngiyitholile ngaleyo ndlela. So ukukhulekela abantu bakaNkulunkulu, abantwana bakaNkulunkulu ngokuthembeka. Ma umzalwane ethi bazalwane ngicela ningikhulekise uthembeke. Uma kunezimo ayishoyo ezithile ezibhlungu uzumoya wakho ukhathazeka ngalezo zimo, then ube siyomnxusela umkhulekela uNkulunkulu. uNkulunkulu bese edalula ukuthi imbangela lezo zimo yilela. Then le revelation enginayo bazalwane ke mhlamba abaningi abangakayi understand ngiyithole futhi ngisizwa yilokho ngoba isikhathi ngiya ngezimo ezithile ngokwama prayer request abazalwane ngiyo intercede, then bese ethi uNkulunkulu stop. Yabona aqhambukanga sekunjalo nakho laqala khona. Yabona nansi i-cause. uNkulunkulu aye deep nami kwi root cause yesimo esithile kwesikhathi umzalwane asuke ethi asisikhulekele. So ke kungisizile ke lokho kakhulu bazalwane egameni lika Jesu. Ukuba yi-intercessor. Then nginikeze isikhathi ngikhuleka ngikholelwe ekuthenini umzalwane mayinenkinga ecela umthandazo uNkulunkulu uyaphendula. Futhi uma ukuthi mina ngabhekana leyo nkinga akusikhona ukuhlakanipha ukuthi ngizikhiphe ngaphandle mina ngoba umzalwane wami ayishayekile. Uma ukuthi mina ngashawa ileso simo anginaso isiqiniseko sokuthi ngeke singishaye leso simo ngelinye ilanga. Right? Ngingaba umuntu omusha, ngikholwa ngisindisiwe, ngashada abantwana besebancane. Maqhamuka umzalwane ethi ngicela umthandazo nginesimo ngabantwana bami, akhona ukuhlakanipha abazalwane ngoba nami ngizoba nabo abantwana, senginabo abantwana basebancane. So ukuhlakanipha ukuthi uye uNkulunkulu usithatha isimo somzalwane sokuhlushwa abantwana usenze kube yisakho. uNkulunkulu ikuphi esingakwenzanga kahle ma abantwana bethu sisindisiwe benza njena. Bese uNkulunkulu embula ukuthi nasi imbangela yalokho. Nenze kanjena nina njengabazali. Yilokho okwenza ukuthi nishayeke kanjena. Sengiyasizakala bazalwane ngesimo esishaya umzalwane esimkhulekisa kuso kodwa nami engifake kuso saba ingxenye yami. Ngaba ingxenye yaso leso simo. Ungisizile lokho futhi bazalwane egameni lika Jesu. Angikhulekeli into ngoba nakho isithinta mina kuphela. Mayithinta elinye ilungu emzimbeni kaKristu nami ngiyathinteka. Ma umuntu eqhuzuka ubhoza kuba nesilonda uzubhlungu umzimba wonke omunye ugcine segula ngenxa ulimele umzimba wonke uaffecteke. So amalungu onke omzimba ayaffecteka kumuntu ngesitho esisodwa esuke siphazamisekile silimele. So nasemzimbeni kaKristu uma ukhona umzalwane oshayekile sithinteka sonke. Lento ukuthi asisathinteki bazalwane kunomzalwane oshayekile ndlela thile kusho ukuthi sekhomba khona ukuthi asisekho emzimbeni owodwa. Asiseyona lento efuna uNkulunkulu ngendlela efanele. So kungilekeleleke abazalwane lokho egameni lika Jesu kakhulu ukuthi ngiqonda ama scriptures ngendlela engwaqonda ngayo. Uma futhi abazalwane kunama statement abawashoyo
Umoya ongcwele uyakusiza lapha phambili ukuthi hayi lesi statement lesi sinake. Uthi uhleli phansi ulalele usinake istatement. Akunakise umoya ongcwele noma kathi ungasinakile. So ikhona leyo gift yokuthi umuntu mayekhuluma ngiyakuthanda ukulalela bazalwane, ngiyakuthanda kakhulu. Ikhona ngikuthanda kakhulu then ukukhuluma. So ngenkathi ngilalele kahle and mase ngilalele mhlambe uyokufakaza unkosikazi wami lokho ngelinye ilanga ngoba mhlambe kwesisikhathi kuye kumphazamise ngoba uma ngisafocus entweni ethile ngibhekene nayo ngiyahluleka mayikhuluma kunento engifocuse kuyo angikwazi ukumuzwa. Uyabona? Kanti usuke edinga attention ngalo ngifakaza ngonkosikazi wami uyena ongazi kahle ukufakazela lento engishoyo ukuthi ngiyathanda ukulalela attentively ngiconcentrate entweni. Umoya ongcwele uyakwazi ukuthi ke ambule into ethile ngaleso sikhathi ukuthi uyasizwa lesi statement salomuntu. Yabona? Bese ngiba nehomework yokuthi mase kuphela inkonzo la sihlangene khona noma kade sixoxela nje sefune ngibile emuva mina sengingedwa sengiyohosha induku zami iBhayibheli ngihosha incwadi zami ngihlale phansi ngivule bese ngiyadlinza ngithandaze moya ongcwele ngicela ungisize concerning this issue. Yambula lokho ufuna ukwambula bese yambula uNkulunkulu. For example bazalwane nasi sibonele practical abanye sebezwile indlela engifundisa ngayo insuku zokugcina, abanye sebezwile indlela engifundisa ngayo isambulo nencwadi kaDaniel nama prophecies eBhayibheli. Abaningi abawathatha ukuthi alikhuni. Yini yangisiza ukuthi ngifinyelele ekunderstanding ngendlela inkosi engisiza ngayo manje. Ngesakhula enkosini ngisewumntwana ngangike ngizwe inceke engangizethemba ifundisa zithi bazalwane silikhuni isambulo. Yabona? Asi-understandeki. Yabona? Ilikhuni incwadi kaDaniel. Emoyeni wami ebuntwaneni bami kube nento ethi is anything too hard for the Lord? Ikhona into elikhuni uNkulunkulu. Ikhona is anything the Lord cannot do? Ikhona into uNkulunkulu angeke ayenze. Ngihlushwa yilonto nje bazalwane. Yabona? No. Kusho ukuthi kusele ngakithi. Okay bazalwane kube nento ekhulumayo, kube nephimbo elikhulumayo lapha phakathi kujulene emoyeni wami ukuthi hayi kusele ngakithi. Ngeke uNkulunkulu athi uletha isambulo revelation. Angithi isambulo leso into eyambuliwe leyo. Bese futhi balikhuni yambuliwe. Kusho ukuthi kudinga mina nginikeze isikhathi nesineke sokuthi umambulo walesi sambulo angambuleleke lokho angibulile. Then incwadi kaDaniel ngiyavuma ilikhuni ngoba ikhuluma symbolic and wathi uDaniel mabambulo wasekuthiwa vala lesi siprofeto ngoba sikhombe isikhathi esikude. But uJohane mase esembulelwe yena kuthiwa ke ubusisiwe ofundayo lana ngoba ukufezeka kwalesi siprofeto isikhathi sesisondele. So kunendlela okubekeka ngayo lapho umfunda uchapter 1 uJohane isambulo. So ngafika lapho ngithi khona nonkosi ngicela ungambulele. Then uNkulunkulu khona izingceku ayisizile zabhala zacubungula ubona ukuthi isizwe umoya ongcwele. Ngathatha ama-study Bibles ngawafunda, ngathatha incwadi ama-books spiritual books ngawafunda ngiwahlanganise ngiqoqa ama-facts. Isikhathi umsebenzi hard working bazalwane. Udiligence uvela lapho hard working. Nginikeza abazalwane ngwahlanganise lamavesi at the same time ngiyathandaza ngapha ngicela umoya ongcwele angisize. Then uthula udlinza ucabanga umeditate usufundile isho ukuthini lento umoya ongcwele akhuluma emoyeni wakho akhuluma engqondweni yakho ayihlanganise umoya ongcwele uyizwe uthi yes emoyeni wakho. Yabona? Uma ingakahlangani iphike kube ungabi nakho ukuthula ungabi nakho ubumnandi emoyeni wakho ayikahlangani. So uyinikeza isikhathi bazalwane hayi ukuhalamuza nje angathi uchitha icala mofunda iBhayibheli. So inkosi yangilekelela ke bazalwane angakubambi konke ngisaqhubeka namanje ngiyalalela ezingcekweni zenkosi. Uma inceke enkosi noma umzalwane othile sikhuluma naye hey kade ngilalela umzalwane othile washare into ethile. Hawu ngiyaqala ukuzwa ngalo mzalwane, ngiyaqala ukuzwa ngalo inceke. Ikhotha istatement esipowerful kangako. Mina sengiyaphuthuma ngiyo research ngaleyo nceko. Uma biza ngiguglishe ngayo ngiyaguglisha ngayo ngilalela izinkulumo zayo intshumayelo ama speeches zayo ama teachings zayo
yabona, ama-prophecies ayo ngilalele, yabona, khona into engizobuya nayo. So-ke ngokusizwa inkosi-ke, ngoba sengiyayazi leni yami manje, sengiyayiqonda, khona omunye umuntu othi uma usuthi uyamlalela nje uthi yilaba abantu abangekho kwileni yami, abanalezi zinto mina uNkulunkulu indlela angambulele ngayo eziphambanayo nalokhu ubona abakushoyo. So-ke khona abantu ogcina ufika lapho uthi khona hayi, akusona istaff sami lesi, akuyona ileni yami, yabona. So-ke well mabeklema ukuthi basetshenziswa uNkulunkulu, kodwa lokhu uNkulunkulu angambulele khona ngiyamkholwa kukho, nginesiqiniseko ngakho, ngibambelele kukho, ngikholelwa kukho, yabona. So anginankinga, angingabazi ngakho. So then bese-ke angithandi ukuthi ube nento yokugxeka because uNkulunkulu mahluleli. So-ke ngithi ayi akusona istaff sami, akuyona ileni yami, ngizoshiya kanjalo. So-ke ngifuna ukufocusa kulokhu uNkulunkulu anginikeze khona egameni likaJesu. Kodwa khona into othi uma ulalela futhi uNkulunkulu kube khona ulwazi olutholayo oluzo-eda-ke kwesakhe staff noma kweyakho ilane. So-ke enye indlela le ngisizakala ngayo bazalwane egameni lenkosi ethu Jesu. So-ke ukuvula iBhayibheli lakho ulivula kufanele kube nayo into ethi right, le ncwadi kuthiwa sivule ikwi-Old Testament, le kuthiwa sivule kwi-New Testament, then ulifunde iBhayibheli lakho libe umngani wakho in such a way that mawumzalwa nemile evula izwi laphana phambili, then iBhayibheli lakho ulijwayele ngendlela ukuthi uyazi ukuthi okay, leli verse athi asilivule lisencwadini kabani, likule chapter laphana kuleli page limi laphana ngaka-right ekugcineni, lilapha phakathi nendawo, lilapha ngaka-left phakathi nendawo, lilapha ngaka-left ekuqaleni. Usuyalazi iBhayibheli lakho, yabona, kunendlela oconnecta ngayo nalo iBhayibheli lakho. And amanye amabhayibheli siyawathikha uthi okay, uma ulivula nje uyazi ukuthi ngilithekile, okay, okunye ngibhale lapha phezulu, okunye ngibhale lapha phansi, ukugcizelela kuleli vesi. So khona kwesisikhathi uma ufunda iBhayibheli lakho ungakathathi ama-commentaries, ungakathathi ama-study Bibles, uthi uma ulifunda iBhayibheli, okay, umoya ongcwele akukhumbuza ukuthi leli vesi olifundayo khona elinye uke walifunde elifana naleli, usuyalibheka lelo vesi bese uzolibhala eduze kwaleli olifunda manje ngento ombulelwa yona manje. So uthola ukuthi usunelist yamavesi akhuluma into eyodwa endaweni ezahlukene, ngoba unesikhathi sokuthi ubuyele kuleliyana umoya ongcwele akukhumbuza lona, uzolibhala eduze kwaleli, ulithathe naleli olibhala eduze kwaleliyana. iBhayibheli lama usulihlole ngilifunda kanjalo kwesinye isikhathi. So ngisizwa inkosi bazalwane egameni likaJesu. Hayi ngiyabonga-ke bazalwane, inhloso yokukhuluma kanjena mhlawumbe obunye engathi hayi ndoda, lesi sambulo sakho abaningi basene-challenge ngaso. I thank God ukuthi njengamanje oba ngikhuluma nje uNkulunkulu use-fulfill isiphrofetho sango-2012 athi khona ngomunye umzalwane engiprofetha, lento engikhulumayo people will understand it, abazalwane boyi-understanda. Kwathi tomorrow, utomorrow kaNkulunkulu akusiwona lokuthi njengoba namhlanje nje kulwesine tomorrow lwesihlanu, no, uNkulunkulu usuke ngakhulumi kanjalo. Utomorrow kaNkulunkulu sekusho ukuthi in future, esikhathini esithile sizayo, bengi-understanda manje kodwa bazo-understanda. I can see that bazalwane, I can testify, I thank God, sengiyakubona sebebaningi aba-understandayo, sebebaningi abamukelayo njengamanje le revelation, yethi isaqala ibilikhuni kubantu balingeka abakhuluma ngendlela eziningi abakhulume ngazo, bakhomenta ngendlela eziningi ezinegative, bareject abanye, and abanye unfortunately sebedlulile emhlabeni, bedlula nalokho, kanti inkosi yayiphuthuma ukuzobasiza ukuthi bame kahle phambi kwayo. So-ke manje kusizile kakhulu ukuba nalawo ma-challenges ngoba enza ukuthi ngeke kakhulu uNkulunkulu nalezo prophet uNkulunkulu engiqinisa edifying me ukuthi ngime kulokhu uNkulunkulu akwambulile. So kulekelele kakhulu lokho prophet ukuthi tomorrow they will understand
yes njengamanje sebekhona sebe-understand ukuthi no sesiyayibona manje lento siyayi-understanda manje kanje yabona. So-ke kulabo bantu-ke abayimisela uku-understanda more ukuthi kodwa nceke inkosi nje ubunale revelation njena-ke siyafuna ukwazi ukuthi ufike kanjani kuyo. Lalela kahle lama audio ke esengiwarekodile njengamanje. Walalele kahle. Egameni lenkosi yethu uJesu. Awu2 made lenya ayiphelanga kahle ivele yanqamuka khona into engiphazamisile yanqamuka. I thank God ukuthi isevekile. Then ke le yesibili ngiyaqedela kuyona. Uma usuthola le angazathi ngiyaqhubeka kuyona buyela le yokuqala. So uma usuthola le yokuqala mayizinqamuka kabi ithole nale yesibili. Ulalele nje ngokuthi okay lenceke uNkulunkulu ihambe noNkulunkulu kanjena. So ngithinta izinto ezahlukene nje labazalwane. Ngicela ugcizelela ke sengivala. Umbuzo ubuthini? Ubuthi umbuzo ufike kanjani nceke inkosi ukuthi uNkulunkulu akwambulela izinto ekanjena. iBhayibheli lakho ul-approacha kanjani ukuthi ul-understand. Uma sikulalela sikuthola ukhotha amavesi wahlanganisa efakazelana ngento ethile besingayinakile. Manje sesiyayizwa lento ngamavesi owakhotha osekela ngawo kodwa futhi ajulile acashile. Ukwenza kanjani lokho? Umoya ongcwele osizayo bazalwane ukuthi inhliziyo yakho uyihlambulule ihlanzeke, then ingabi bikho into eqondana nawe nokuyifunela wena nokwakho, kodwa kube ukuthi uNkulunkulu ngiyazidela, I surrender all kuwe uNkulunkulu ungisize. Ngicela ukusizwa nguwe, amphuwa ngingompofu ngosweleyo, ngiswela ukwazi wena nombuso wakho. Ngifundise moya ongcwele. John 14:26 ukuthi uthe uJesu uzosifundisa, ngizobona ngokuthi ungifundise emoya ongcwele ukuthi ukhona empilweni yami. Enye into bazalwane bingishaya lento yesenzo yo-action othile abaningi abathi amadlingozi, athi umuntu usehlile umoya ongcwele kanti amadlingozi nje. Ngimangaza ukuthi umuntu kade ebhukuza phansi ekhala ekhuluma izinto ezinkulu, mayephuma lapho usengomunye umuntu. Yabona ingikhathaze lonto. Angiyena umuntu o-excited kakhulu ama-emotions bazalwane. Ngumuntu ohlolayo, and i-gift ye-discerning ikhona uNkulunkulu ungenzele umusa ngayo ukuthi ngisho ungayenza kanjani into ngaphandle ngo-action. Umoya we-discerning uyakhuluma nje ukuthi hayi khona ukukhona khona ongesikhona, yabona lokho akusikhona, lokhu yilokhu, yabona. Ubona ngani ukuthi umoya ongcwele ukhona? Enye indlela obona ngayo umoya ongcwele uyakhumbuza, exactly uJesu akushilo, uyakhumbuza umangalo ukuthi hawu ngikhumbule kanjani lento, ngoba ngiyakhumbula ukuthi ngangayifunda na bese ngikhohliwe, but kwenzeke kanjani ukuthi mase ngifunda ngesifundo esikanjena angikhumbuza amavesi athile umoya ongcwele and ahlangane, ukhunjuzwa umoya ongcwele ahlangana amavesi. Umoya ongcwele usuke efuna ukukufundisa into ethile, khona isifundiso, khona umyalezo, khona isambulo afuna ukunikeza sona, ngenxa ukuthi uyinikeza ithuba lokufunda iBhayibheli akhumbuze izinto ezifundile eyisekela lesi sifundiso ngokwamavesi, ngokwama-quotations ahlukene ey'ncwadini ezahlukene. Enye indlela umoya ongcwele angisuze ngayo leyo ukuthi uyangifundisa yena into engidinga ukuthi ngiyazi, aphinde angikhumbuze mase ngifundisile lokho esengikhohliwe, okubiza ukuthi kusekelane nokunye. So ziningi izinto engiyifundile bazalwane, njengoba ngirekhoda nje izinto engirekhodayo ngiyibhalile phansi ey'ncwadini ezahlukene. Iy'ncwadi engiyibhalile more than 30. Ngoba ngesikhathi ngi-experience rejection kubazalwane kakhulu ngenxa yonga-understand uthuma uNkulunkulu angithume ngalo, ngibe nesikhathi sokuthi ngihlale noNkulunkulu ngihlinze ngaye ebuhlungwini bokurejectwa boku-isolate. Then uNkulunkulu wathola ithuba lokukhuluma nami, then wangisiza ukuthi ngikwazi ukubhala lezi ncwadi, hayi ngoba ngiwumbhalo wencwadi, angikufundelanga, akekho umuntu ongifundisile, kodwa bekuwukuthi ngigcine ngilondoloza izinto uNkulunkulu azambulayo ngiyibhale phansi ngoba ngingumuntu ohlala enyameni ekhohlwayo. So-ke ukuze lezi zinto nami ngikwazi ukuyikhumbuza zona izinto uNkulunkulu azambulayo ayikhulumile, kufuneka ngibuyele kuzo ey'ncwadini engiyibhalile. Nabadinga usizo ukwazi ukuthi nceke uNkulunkulu ukhulume ini, wambule ini, uthothi njengomuntu usengikhohliwe, umoya ongcwele angikhumbuza. So-ke ngokuthi ngiye ey'ncwadini, so ngangiyibhalela lokho iy'ncwadi.
size mina nabathile abazoba nesifiso sokwazi izinto uNkulunkulu azambulayo, ngoba uNkulunkulu eminyakeni emininganyana ngirejectwa left and right, so ngiyithole ngihlala isolately nomndeni wami, angazathi sesiqhingini sethu nje sodwa. So kanti uNkulunkulu indlela azodownloada ngayo izinto kimi, so izinto ezisuka kuye ezifaka kimi imphatha izinto ezithile. So ke njoba sengirecorda nje isicelo sabazalwane abathile abacela ukuthi ngirekhode, so that mangakwazi ukufinyelela kubo kodwa bakwazi ukulalela basizakale noma ngekho ngepresence yami physically kubo. So ke njamanje ngiyafakaza bazantu umoya ongcwele uyakhumbuzana, ngoba isikhathi ngikhuluma ngithi ngithuthi kambe ngizorecorda ini engizoyitshela abazalwane, angikhumbuza umoya ongcwele. Then isikhathi engikhumbuza umoya ongcwele ngikhulume ngetopic ethile njengoba ngikhuluma nje, ngiphinda ngikhumbule futhi ukuthi hayibo lento ngiyibhalile encwadini ethile ngikhulumile ngalento, yabona. And nami ngize ngimangala ukuthi lolu lwazi lezi incwadi ezikhuluma kanjena ezibhaleke kanjena ezihlangene kanjena, uma ngiqeda ukuyifunda kwamina kuba mnandi emoyeni wami, yabona. Nawo lama audios bazalwane ngiyawakhuluma ngoba ngikumoya, ngiyakhuluma ngomoya kaNkulunkulu, but njengomuntu nami ngibuye ngiwalalele, sengilalela njengomuntu ngoba uNkulunkulu phela mayikhuluma nathi sonke angakhuluma ngami ngomlomo wami kodwa futhi ukhuluma nami njengomuntu wakhe. So nami ngibuye ngiwalalele, ngingasho ukuthi ngizilalela mina ukuthi abantu ngithini kubona, ngilalela uNkulunkulu ukuthi uthini uNkulunkulu ngami ngomlomo wami, kimi uthini, yabona. Mbonga uJehova mphefumulo wami nakho konke okuphathi kimi, makubonga igama lakhe, yabona. Lo mbhali lona waleli verse wayekhuluma naye, mbonga uJehova mphefumulo wami, yabona. Ukhuluma naye ngokuthi lo muntu akabonga uNkulunkulu uye. So nami uNkulunkulu uyakhuluma ngami kimi. Lama audios uma bekusiza nawe nami ayangisiza futhi, yabona. And imathi mangiwalalele uNkulunkulu uphinda futhi kube khona kwambulayo kimi ngokulalela lama audios uNkulunkulu akhuluma kimi ngawo. So umoya ongcwele uyangikhumbuza ukuthi uyakhumbula ngikwambeleni elithile wayibhala incwadini ethile, yabona. So ke lokho engikhulumayo labazalwane kuyisamari, angikunikeza amavesi amaningi, kanti encwadini yamavesi ngibe nesineke nesikhathi uNkulunkulu nesikhathi engisiza engibhalisa lezi ncwadi ukuthi angikhumbuza amavesi ngiwabhala akhuluma ngesubject ethile. Encwadini masufika khona uzothola amavesi amaningi ahlukene kodwa akhuluma ngesubject ethile. Into nento engikhulumayo engifundisayo isekelwe ngamavesi. Kuncane kakhulu mhlawumbe u0%, 0.1 something percent la engithi mangikhuluma ngento ethile khona uthola ukuthi inevesi elilodwa noma amavesi amabili. Kuncane kakhulu bazalwane, ngoba ngiyakholela ukuthenini si restorisha ibandla manje, si align ibandla, sibuyisela kwi sound doctrine kaJesu Kristu ukuze libe yilento uNkulunkulu ayifunayo emhlabeni. So ke mangikhuluma ngento ufune ngisekele, hayi ngescripture esodwa kodwa ngama scriptures ahlukene. So ke ngiyambonga uNkulunkulu ngalokho egameni likaJesu. I think bazalwane kukhona ke mhlambe enizosizakala ngakho nilalele lo ngizothi ufakazi noma umlando wami noma iprofile yami, I don't know, wena ozokunikeza igama elizoswitha kahle ukuthi masuyilalele lenkulumo ithini, uyinikeza liphi igama. I believe ukuthi uNkulunkulu uzobeka emoyeni wakho ukuthi ke ma ubiza lesi sifundo noma lenkulumo uyibize ngegama wena ozokwazi ukuthi uneliseke ngalo uma abulalele. So ke ngiyabonga kakhulu egameni lenkosi yethu Jesu. Mhlambe makukhona ukuyimoya ongcwele kwambulayo ngiyobuye ngenze enye recording bazalwane egameni lika Jesu. Mhlambe khona futhi enye i-audio engiyenzile nobufakazi ongathi uma ubuthatha ubuhlanganisa nalokho esengikhulumile then kube khona okutholayo. I thank God so much ke bazalwane for abazalwane abeza kimi babe nama comment athile. Enkathi umzalwane commenta umoya ongcwele uyabeka enhlizweni yami ukuthi ke angeke ngokhuluma ngalento. Lokho engikhuluma nje manje I believe kuzosiza abantu abaningi ukwazi ngami nanokuthi ngifike kanjani la ngikhona, ngiqhubeka kanjani ngisizwa inkosi. Kuneyingceko ezifikile zangichallenge ngezinto ezithile, zacela ukuthi ke akukhulume ngento ethile, akuchaza ngento ethile, then za comment ndlela ethile, then kwase kubeka inhliziyo lami ukuthi ke angikhulume lento. So ke ngiyambonga uNkulunkulu ngalokho egameni kaJesu. Uma kukhona nawe mhlambe othi awungichazelelana, then ngikhulekile ukuthi ngithole lokho
then uma inkosi ingisiza ukuthi ngikwazi uku-attenda, then sekuyosiza abaningi futhi ungathuli ngaphakathi. Enye into ebingisiza futhi bazalwane, senginqena ukuyinqamula le order, ngiyabona ukuthi manje ama-minute lana sewu-74, senginqena ukuyinqamula ngoba mayinqamula ngiqalenye mhlawumbe ngeke isaxhumana kahle lento. Enye into engisizile futhi bazalwane, ukufunda iBhayibheli, ukulazi nokwazi izinto ngambulelo uNkulunkulu izinto. Uma ngabe kuxoxwa ngiyaxoxa ngilalela inceke inkosi ixoxe izinto uNkulunkulu ayimbulele izona, ifundise, ichaze. Ngenkathi ichaza ngiyathatha ngifake emgodleni wami, bese ngihamba ngeBhayibhelini ngosesha, ngiyabuza umntwana kaNkulunkulu, iminceke kaNkulunkulu, umzalwane othile, sixoxa naye, sixoxa ngezinto zikaNkulunkulu, ngiyambuza. Okunye mangikubuza ngikubuza ngoba ngingakwazi, kodwa ngisuke ngifuna ukwazi ukuthi yena wambulelwe kanjani kulolu hlangothi, ngoba isikhathi echaza yena indlela ambulule ngayo, mina khona engikutholayo, khona engikufundayo. Kungisizile lokho kakhulu bazalwane, ukuthi ngingasho ukuthi ngoba ngiyazi bese ngithi hayi ngiright kulokho, ukhuluma ngento engiyaziyo. Ngiyathula nje bazalwane, yabona. Kwesikhathi ngiyahlangana nabathile bakhulume, umbotho ukhulunyiswa uNkulunkulu, into ayikhulumayo uyambulela uNkulunkulu nobufazi balokho. Kodwa nginayo even ngibhalile phansi, yabona njengoba ngirecorda nje, umusi uzwile amanye ama-recordings ama-audios ami, yabona, uzongithola kwesisikhathi ngilalela umuntu ekhuluma ngento ongizwile ngayo ngiyikhuluma, yabona. Angiqhakambisi ukuthi nginalo ulwazi entweni ethile, yabona. Ngoba nginenkolelo ethi khona into uNkulunkulu angangikhumbuza yona. Akuyona into wrong ukukhunjuzwa, ngoba ukukhunjuzwa yinto, iprinciple lombuso kaNkulunkulu, to remind us. Umoya oNgcwele uyasikhumbuza ngoba singabantu emhlabeni siyakhohlwa. So kubalekile ukuthi into noma uyazi uzwe enye aspect umuntu indlela abeka ngayo. Kungisizile lokho bazalwane, kungikhulisile kakhulu. Uma sinama gatherings, let's say kunesemina ethile, let's say isemina mhlambe yobaba, isemina mhlambe yama leaders, isemina mhlambe ngisewumuntu omusha nje, ngisakholwa ngisewumuntu omusha, isemina yabantu abasha, yabona. Ngendlela inkosi ebingisiza ngayo ngokufunda iBhayibheli njengoba sengichazile, ngingaphatha abantu abasha ngisewumuntu omusha, futhi sengishadile, ngaqhubeka ngaphatha abantu abasha, bengiba nayo inhlanhla yokubekwa ku-leadership, kunikezwa ama-position athile kwi-leadership. So uma bekuhleli ukuxoxwa, into engithanda kakhulu singabazalwane sihlangene sizofunda ngezwi kaNkulunkulu, sizofunda ngezinto ezithile, ngiyayithanda i-open discussion. Lokho kuthiwa yini, i-discussion, makuthiwa siyafunda kube nama-session la sidiscussa khona, sivuleleke, kubuzwe imibuzo, kuphendule nani. Uma abanye besaba ukubuza imibuzo, ngangiyithanda into njengomuntu mhlawumbe uphethe abantu abasha engizoyisuggesta ukuthi ukuze mhlawumbe ungaze ukuthi umbuzo wakho owakho umbuzo, ngoba uthola ukuthi umuntu akafuni ukubonakala ukuthi uyena ubuze lo mbuzo, unamahloni. Then sasiba nani into okuthiwa i-question box, ibhokisi lemibuzo la umuntu ezobhala khona i-comment, umbuzo, noma inafisa ukuyidlulisa, angalibhala igama lakhe, ayibhala ayifake ebhokisini. Mina njengomphathi wabantu abasha sengizofika lapha ebhokisini ngithathe lezi zinto sidiscusse ngazo. Yangisiza lonto bazalwane kakhulu, ngoba ngesikhathi ngithola imibuzo, ngithola ama-comment, then ayangi-challenge ukuthi ngiye eBhayibhelini ngiyofunda ngalonto, ngiye emthandazweni, yabona. Okunye kungi-challenge ngendlela ukuthi ngize ngizile ukudla. Isikhathi ngizile ukudla, uNkulunkulu angambulele. Angithi njengomuntu olida abantu kubalekile ukuthi ube accurate nge-information, nge-knowledge oyinikeza abantu, and uyisupporte, ibe scripturally supported. So njengomuntu okuthiwa umphathi wabantu abasha, njengomuntu okuthiwa uyi-lead, unesikhundla esithile ebandleni la ubekwe khona, so you have to be accurate ngama-answers akho. So kwangilekelela lokho kakhulu. Singabantu abasha, ngisewumuntu omusha, sibeke ibhokisi, then kufakwa ama-questions, kufakwa ama-suggestions. Kwamanye amasonto bazalwane kuze kubhalwe, kubekwe lapha kuthiwa suggestion box, ukuthi uma une-suggestion ethile ukuthi mhlambe leli bandla mhlambe uma ngenzeka kanjena singabantu abasha, mholi wethu, baba wethu, mfundisi wethu, mhlambe nathi singaba comfortable njengabantu abasha, yabona, bese kubekwa i-suggestion box. So yayingilekelela kakhulu lonto leyo. So uma kuthiwa kunesemina ama-leaders, noma into ngiyazi ngiyibuze,
ngenkathi ngiyibuza ngiyazi ukuthi khona umuntu ozosizakala and bengikukhuthaza njengomuntu oyilidi ukuthi bazalwane ubuze, ungabi namahloni okubuza ukuthi hawu nawe ubuza umbuzo njena. Kwenkathi ubuza umbuzo angazathi ulula, awubuzeli wena, ubuzela nabathile abasabayo ukubuza. Ngenkathi ukuphendulwa lana kuxoxwa, khona umzalwane uzovele nje aphendule indlela athile uthi wow, yabona bengayinakile lento, ikusiza ngendlela emangalisayo. Ikusiza kulombuzo obuziwe abanye abangathi ubusili, it was a silly question, kodwa usizakale kube nesambulo uNkulunkulu asilethayo. Enye indlela uNkulunkulu angisise ngayo leyo bazalwane, ukuze ngifike kulizingeke kulona njengamanje. So kuningi nje bazalwane, ingakho ngithi mhlambe ke makhona okunye okuvelayo futhi bazalwane ngizokukhumbula mhlambe kuyongiphoqa ukuthi ngenze enye order egameni lika Jesu. Right, kodwa mhlambe makuthiwa ke mhlambe abanye bangicela ukuthi ke sizokhuluma ngalezi zinto physically face to face, mhlambe ke usunawo ama questions wabhale phansi, then sesiyaxoxa ngakho. Ngiyokujabulela futhi nalokho bazalwane. Ezinye izinto lezo umuntu engibuza ezingikhulisayo, kuyangikhulisa ukubuzwa egameni lika Jesu. Okunye futhi engikhumbulayo njengamanje, ukriticize bazalwane, kungabi iwona wonke ama-critics nama-criticism, abantu abakriticizayo nezinto abakriticize ngazo ozoyithatha ngokuthi is-negative, ezizokuzwisa ubuhlungu. Ungabikho konke, khona ama-criticism, izinto abantu abakriticize ngazo ezikwakhayo, ezikukhulisayo, ezikuchallengeayo. Abanye abakhuluma kahle bathi constructive criticism, ukugxeka okwakhayo. So kukhona ukugxeka okufuna ukukuvume ukwamukela empilweni yakho okukwakhayo. So bavumela abanye abantu bagxeke, kanti ngenkathi begxeka uNkulunkulu bavumela ukuthi bagxeke ngoba indlela uNkulunkulu akwakha ngayo leyo. So kuvumele lokho, kukhona, ngiyakwazi. Enye into engisizile lo bazalwane, nalokho ukukriticize okunegative okuzwisa ubuhlungu, condemnation phakathi, okukushiya ucondemned, uzibona ungelutho, yabona, okufaka ispirit sokugive up, ukuthi hey ayikho lento angiyeke. Khona abantu abakriticize ukukuhliphiza ukuthi baqede nya. Khula, ufuna ukwazi ukuhlukanisa ukuthi khona into kanjalo ogxekwa ngayo. Then khona ivesi lapha kwi-Old Testament, mhlawumbe uzolikhumbula mangisho, uDavide waye kade yolwa, wabuya kuthathwe abafazi bonke abesifazane nezingane nemfuyo nempahla yonke. Waba buhlungu uDavide wakhala. Then ayikho into eyizomduduza. Lithi iBhayibheli, ngithanda lesingesi lithi he strengthened himself in the Lord, waziqinisa enkosini. Yabona, khona into ethi ifike ngabantu abathembile abangabazalwane, ikushaye ukuqeda, yabona, but ubuye uthi no, I'm strengthening myself in the Lord. Uziqinise enkosini, yabona, uyiqinise enkosini, ikhona lento iyasebenza bazalwane. So ke amanye ama-criticism uNkulunkulu uyawadedela, wavumele ngabantu abathile bakuhliphize. Ngenkathi behliphiza kanti uNkulunkulu uyasebenza ngabo. Elithi izwi kaNkulunkulu kusebenza konke kube ngokuhle kulabo ababiziwe ngecebo lakhe. uNkulunkulu ufulfilla leli verse eliku John 15, athi uNkulunkulu lowo othelayo uzomthena, uzompruna ukubathele kakhulu. uNkulunkulu uyakuthena ngabantu abathile, kube sazathi bayayishaya into oyiyo noyenzayo nesambulo naso, bahliphize, yabona, bakunikeza ama-proof ukuthi ayikho lento yakho, kanti umoya kaNkulunkulu kuwe ulokhethi nje bambelela yiyona lento. Uyikhona ukuthi nje abaqonda aba-understand. Ufike la uvuma khona ukuthi ayingayiyeka lento, umoya wakho ungavumi, ingayekeki, ingasuki, ivalelwe lento okuye emathanjeni, kanti uNkulunkulu uyakupruna, ufuna ukuthi uthele kakhulu. Khona izinto ongeke uyithole, khona izinto uNkulunkulu angeke azambule ongeke uyithole ungangenanga ezimeni ezithile, ungadlulanga ezimeni ezithile. Khona izinto ongeke uyithole engeke zambuleke ungahlangananga nabantu abathile, ungadlulanga endaweni ezithile. Khona izinto ongeke uyithole ungalingekanga ngelinge, kungafikanga izilinge ezithile zizokulinga.
wanqoba, hayi ukuthi walingeka wasarenda wayilda elingweni, no. Kodwa isilingo ngoJesu ufike lapho uthi khona mina okuhambe sekuphelile. Lesi silingo besingiqeda, kodwa ngazi ukuthi ngiphephe kanjani, ngisinde kanjani, angazi ngiphunyuke kanjani. Bese ubuye uthi hayi umusa kaNkulunkulu ongigcinile, kanti uNkulunkulu ubezoqeda ngawe. Khona ipride khona ipruning uNkulunkulu abezoyenza kuwe, khona into uNkulunkulu abezokuthobisa kuyo. Then othi mawuphuma lapho usubuya nesambulo esithile. Enye indlela uNkulunkulu angisize ngayo le bazalwane ukuze ngifike kule revelation ekhona njengamanje etrendayo egameni lika Jesu. So ke ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu bazalwane. Uyabona ukuthi ngikhulume ku74 minutes manje u85 mangithi ngiyavala kuvele kufika okunye. That's how the Holy Spirit is working. Usebenza kanjalo umoya ingcwele ukuthi ayidownload into akukhumbuza ayibuyise egameni kaJesu. From 74 minutes to 85 minutes olalela lapho bese ngithi ngiyavala 74 njengamanje 85 angivalile. So khona izinto ezilokhu zambuleka ikhumbuleka. Yenye indlela uNkulunkulu asebenza ngayo le egameni kaJesu. So ke hlonipha abantwana bakaNkulunkulu, uthobe umufunda baseFilipi chapter 2 nishaye ngazathi abanye bangcono kunani. Yabona, so nishaye ngazathi abanye bakhulu kunani. Always be submissive, uthobeke. Ukuthobeka kusho ukuthi uyabalalela abanye abantu, uyahlonipha ukuthi uNkulunkulu uyabasebenzisa, uyahlonipha ukuthi uNkulunkulu khona izinto azambulayo ngabo, uyahlonipha ukuthi bakwi-ministry nabo basizwe uNkulunkulu. So even if ningahambe kumalenzi afanayo, even if ukusebenza kwenu ama-ministries enu nama-revelations enu engafani, but you admire, you respect, you honor ukuthi abantwana bakaNkulunkulu, iy'nceku zikaNkulunkulu. Sengivala bazalwane njengoba ngishilo eqaleni ukuthi ngithe mangizalwa ngibuthelwa kuKristu ngisindiswa, indlela engibuthwe ngayo ihlukile. Ngichazile kwenye order lapho bazalwane, ngicela ungabuyeli kuyona. So ihlukile, angisindiswanga ngabuthwa embusweni kaNkulunkulu ngendlela ejwayelekile abantu abaningi. So ke ngibuthwe ngafakwa kimi, kwafakwa ama-ingredient ombuso kaNkulunkulu, kwafakwa ama-ingredients eprofeto, ama-prophecies of the word of God. Kwafakwa kimi ama-ingredients ama-last days, kwafakwa kimi ama-ingredients omzimba kaKristu, kwafakwa kimi ama-ingredients uma ngikhuluma ngama-last days ngikhuluma ngo-rapture, second coming, o-millennium, o-eternity, of eternities, o-initial God's plan, o-original God's plan, umhlaba ungakasekeli uNkulunkulu wayenani. Kwafaka izinto ekanjalo kimi, zangihlupha emoyeni wami, zangichallenge, zangidonsa ukuthi ngifuna ukwazi ngalezi zinto zisho ukuthini. Uma ngithi sengisindisiwe, sengizembusweni okukhanya kusho ukuthini. Uma kuthiwa ngumntwana kaNkulunkulu, ngindlalifa yezulu, ngiwumpriest kusho ukuthini. Wonke lawo magama abazalwane diligently bengiwastadisha ngama-dictionaries ahlukene. Konke lokho beki-eda kimi ukuthi ngicine ngifika kulama revelation. Uma kuthiwa sengiphumile ezweni, abe bazalwane mawusindisiwe usanda kusindiswa, bazalwane asisebona bezwe sihlukene nezwe thina sisindisiwe. Ngilalele lo nkulumo ngithi mina ngisanda kusindiswa, ngiyafika la insindisweni angikayazi nelanguage yabazalwane abasindisiwe, ngisafunda. So ke and akekho umuntu omphambi kwami ongifundisayo. Yabona, so kufanele ngifunde ngakho ukuthi ngilalele laba abasindisiwe abangaphambi kwami. Usho ukuthini mayithi siphumile ezweni? Then i-meaning yokuphuma ezweni isho ukuthini? Liyini izwe? Malithi iBhayibheli uNkulunkulu alithanda izwe kangaka, iliphi lelizwe alithandayo? Malithi phumana ezweni nakho konke okwalo, iliphi lelizwe futhi okuthiwa siphume kulo? Yabona, iliphi lelizwe okuthiwa uNkulunkulu alithanda yena? Iliphi lelizwe kuthina okuthiwa singalithandi? Izinto enjalo zebazalwane ngiyalalela attentively, ngihlole, ngi-analyze. Yabona, abanye basebenzisa igama elikhulu ukuthi ukuscrutinize word by word, angithi yabona, ngilihlole, ngicubungule igama. Even kuthiwa bazalwane ngiyalazi igama, i-meaning yalo, i-definition yalo, ngiyalirevisita esimene esithile, kwi-subject ethile, kwi-lesson ethile, ngilirevisite kwi-dictionary ngilazi. And uma ngifika lapho indlela elizochaza ngayo izoba relevant kulokho engisuke ngaleso sikhathi ngiresearcha ngakho, ngisearcha ngakho, ngihlola ngakho egameni likaJesu, ngi-examine ngakho.
So ke konke lokho kuyangilekelela abazalwane egameni likaJesu. So ke asizithobeni kuNkulunkulu bazalwane, sikline inhliziyo zethu zihlanzeke ngayo yonke indlela. Uma ngisathanda izinto zalelizwe, ngisenamaphupho ami, uyaphazamiseka umoya ongcwele ukusebenza. So uma ngisacebile emoyeni wami ngithi ngiyazi, nginolwazi, ngihlakaniphile, ngisazazi mina, ngingakaziboni ukungabi lutho, then umoya ongcwele uyaphazamiseka futhi bazalwane ukuthi asebenze egameni likaJesu. Yilokho kusho uMateyu chapter 5 ikithi babusisiwe abampofu, babusisiwe abanenhliziyo ehlanzekileyo, bayabona uNkulunkulu umphumela. Then ngokuba umbuso wezulu ungowabo, bazodla ukuhle kwani kwezwe. Uyi-analyze kahle lawo mavesi, uwalandele kahle. Uma ikhona indlela ukuthi unayo i-dictionary, ushaya igama ulifake kwi-dictionary, ulicheck ukuthi lisho ukuthini. Ungajabuleli ukufunda i-chapter yonke kodwa ulwazi ne-understanding ibincane, i-revelation ibingekho. Okungenani ungafunda ivesi elilodwa uthola ukuthi kune-revelation enkulu, kunezinto eziningi ezambulekile evesini elilodwa. Kungcono ukukujabulise lokho. Enye indlela engisizakala ngayo leyo. Ngiyabonga kakhulu bazalwane. Nkosi yomusa sibusise egameni likaJesu. Amen.